Ngemuva izokubumbana kwehora ubingelela uSiyanda Maphumulo. Kubikwa ukuthi ziyakhala izintombi zaseSwazini ngokuthi kungcono emkhosini womhlanga waKwaZulu-Natal ngoba mawubuya ekhaya inkosi ingakukhethanga awuthethiswa. Lokhu kulandela umbiko ogciniwe noma-ke oqoshwe ngesiqophamazwi i-VN nosabalale kakhulu ezinkundleni zokuxhumana i-social media, nalapho kuzwakale khona unina kaNomaswazi emthethisa kabi. Asutshele mina, ikukhethile yini inkosi? Cha-ke maka ayikangikhethi, ikhethele abanye. Hhayi wena, ngeke ikukhethe vele inkosi usahlula kuvuka utowasha tishe nekuthi uthanyele elibala la ekhaya. Wena ungafika ulale uvuke ngabo-9 ungakathanyeli nelibala bese ucabanga ukuthi utawukhethwa inkosi. Inkosi ayilikhethi ilivila. Uyilibona lida nje ukuthi livila-ke leli ngeke ngilikhethe. Ngisho ungaba yinvombi nvo, ngeke ize ikhethe inkosi. Alifunakali livile ebukhosini. Khona manjalo kubika ukuthi-ke ngenxa yokukhula kwezinga le-technology, umuntu useyakwazi azihlole ngokwakhe ehlezi endlini. Kubika ukuthi izindawo eziphucuzekile nezaziwa njengama-suburbs, okuyi-Sandton, iLalusha kanye naseMhlanga, seziqalile ukulusebenzisa lolu hlelo. Izintombi zakule ndawo kuthiwa zingena kwi-app okuthiwa-ke iDivora, nokuyi-app eziyisebenzisayo ukuzihlola ngokwazo zihlezi endlini. Kuthiwa-ke ziyaqhubeka ziye kwi-app okuthiwa-ke iRakita, nokuyi-app eyakhiwe-ke kwelaseShayina, nokuyilapho zikwazi khona ukuthi zifike zidownloade umhlanga. Kuthiwa-ke uma kuhambe kahle lo mhlanga ziyayizuthumele kwiwebsite kangangezwe lakhe. Kubikwa ukuthi-ke izintombi zonke nje kanye nalezi ezingayi emhlangeni zithakasele kakhulu lolu hlelo.